Ngithi angibonge le ndoda le umsebenzi yawo uyawenza kumaskandi uThuthani Ndlovu. Maskandi angolandeli kakhulu kodwa nje izinto eziningi engathi sigqamile ngisho ngiyinake ngiyibone futhi. Bacula abaningi uyena obenzela umculo baproducele ngile yonke kodwa afuna ube nengoma ethi ukucaca ukuthi ingoma ngempela ngoba phela ungabe sumnika ingoma ngazuthi kumele manje iqale phansi yabo ingoma nawe manje ithi ucaca ukuthi ingoma ezithi masiphuma iphumela kubalandeli noma kubalaleli izwakale ingoma yabo ungasasuletha noma nje into nje nawe vele wayenza nje ungacabangile kahle but umsebenzi wakhe abacula abaningi badlule kuyena ayabonakala amagalelo akhe endimeni umculo nakuba yena abantu abaningi obebengamnaki ngoba akaveli kodwa mase yena abantu nokuveza abantu abagcine benakiwe yabo kodwa mase siyakhohlwa ukuthi kunomuntu behind lo msebenzi omkhulu kangaka sizisilalela abaculi ngeke ngibabala ngamagama amacula abenzelwa yena umculo but imoto abacula bamaskandi especially into ephethe nomaskandi nje uyena osuke khona kunesandla sakhe lapho ke ngisho ke uThuthani Ndlovu umtholokazi athule sandla senkawo mankonofela sandla zimakhenkenene SIMBAMGODI SNGAWLALI sembatha zonke ubusika nehlobo sikhukhukazi esimatshole sachamisela amaqanda ali10 aphenduka amawuwa udamanya akhala ngencindezelo kanti wona inengoma engenasipiluni lokho kuchaza ukuthi ke ingoma kumele icace ukuze izophumela emphakathini njengoba kuthiwa nje akhala ngencindezelo nje kanti ayibona inengoma engenasipiluni ingoba ingoma kumele icace ukuze izophumela kubantu ungabe usugxeka yena wena kumele wenze ingoma ukuthi sothi masiphuma seyikhiphele seyiletha kuthina siza ukuthi hayi cha ibhomu lengoma leli kusho njalo kuthiwa ingoma khipha ingoma eyibhomu sure